Igama lami nguBuhle Ngakazwane, ngihlala eNyukhasela eBlabbush. Lana bhuti ngibhale ngesimo sokuthi ngicela usizo, ngicelela ubabami usizo. Indaba ithi ubabami waboshwa 2007 ngoJanuwari. Nami-ke kodwa ngangisasemncane. Usizo engicela lona ngithe uma ngabe ngibona isitori lapha sakababa uDlamini sangithinta kakhulu ngoba nobaba wami uboshiwe, waboshelwa icala le-rape yasekhaya. Ubaba sengimhambele kakhulu nokuya ngiyombona ejele aboshelwe kuye-Waterval. Ngimbuze ukuthi icala leli walenza yini. Akhale athi cha akakaze aze alenze icala leli. Manje ngizwa ubuhlungu ngoba umntanasekhaya noma ngimbuza unokugwajaza akabaleke aphume kuleyo nkulumo, kodwa ngesimo sokuthi sengize nga-decide ukuthi ngimyeke, ngesimo sokuthi uzoze kuthiwa ngathi ngiyamcindezela, ngathi simdlulisa ngenkani. Sesize sa-decide ukumyeka. So ubaba usehlalile iminyaka ejele, una-18 years ehleli ngaphakathi, ehlalele lona le cala leli angalenzile. Uma kuwukuthi kungakhona indlela eningangisiza ngayo, singakhona ukuthi nize ngapha bese siyani khona le kubaba, ngoba le nto ingizwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi ubaba sekahlala iminyaka emingaka ngaphakathi ehlalela into angayenzanga, icala le-rape. Ngiyacela ukuthi ningisize la ningakhona khona.